Siyabaleka nenxa izivele yohlelo lwakho ekhaya Jikelele. Namhlanje kambukelayo uyayibonela nawe siyamomotheka nje. Ihlathi ivakashela indlebe selizelana plan ngakithi. Ungenile umani inzilele sivelile nathi fastileli lapha yakwamlungu. Yithi ke lapha ke sokuphathela konke ongacabanga indaba ezithinta icala lika Meyiwa. Umahashule ngapha uvula iqembu elisha. Kanti ke nezithinta bafana nazo zikhona. Angahlala kanjani kangabikho ama trends ngoba phela siyazi ukuthi wathanda kakhulu Makholi. Hayi. Iphelile ihwedi. Yini ihwedi? Nyanga. Oh iphelile kwabanye yaqala. Kwabanye kudala yaqala. Siyayiva kuvakala noba kwenzeka ntoni. Chuncende. Lichilo ikwijo yulukuju nako ke singena sikibiseleka ngalentsasa yangolwesine. Esiza nako ke namhlanje kuza kushiya ungawuvali uchophe bucala nasesithulweni. Dithetha ke ngendaba ezinambithekayo neza kushiya umunci intupha. Esikuphathela kona ke ngalentsasa kuquka umba nalapho kaloku Ace Mahashule esungule umbutho omtsha. Umba kaloku omayela netyala likagqirha Nandipha Makujumana uncelele wePort SA First oya kwizindlu zomdibaniso dibala ntoni naqiniseka ugqisha lazi ndimlo khalosaka lubisi unonkanyesi nasizitshaye ziqhuma. Because we are about African nationalism. Lawo owanginobhala Jikelele we-ANC uAce Mahashule usesungule iqembu lakhe elisha lezombusazwe libizwa ke nge-African Congress of Transformation. Inhlamvu eyatholakala kwindawo yesigameko inhlamvu eyayiphuma kulesi sibhamu lesi esiphambi kwenkantolo. Ingaphephe uLieutenant Colonel Christian Mangena uthi imbumbulu efunyenwe kwindawo ilwaphulo mthetho apho kwadutyulwa khona wayesakuba ngunozinto webafana uSenzo Meyiwa yadutyulwa kumpu ofunyenwe kwikhaya lomnye wabamangalelwa. Sanibonani babukeli, I go by the name Kelo. Ngicela ngichubeke nibheke Ekhaya Jikelele as they bring you sports, entertainment and news from Monday to Friday. Sibonge, danko. Lawo owanginobhala Jikelele we-ANC uAce Mahashule owaxoshwe eqenjini umemezele ukubunjwa kweqembu lakhe lezombusazwe elibizwa nge-African Congress of Transformation. Lokhu ke mbukeli kuza emva kokuthi phela kwehlukana inhloko nesixhanti phakathi kwakhe ne-ANC ngenxa yokungayiphathi kahle kanye nokuthathela inqumo nje ayithathele yena eqenjini. Umahashule ke uthi izakhamuzi zakuleli zidinga elinye ikhaya lezombusazwe. Ngesikhathi uAce Mahashule ekhonjwe indlela eqenjini elibusayo abaningi babecabanga ukuthi sekushabalele njalo ngekusasa lakhe kwezombusazwe. Kwaziseke ukuhlehla kwenqama akusikhona ukubaleka. uMahashule ke usephinde waba undaba egudwini kulandela ukubunjwa kweqembu lakhe elisha lezombusazwe. So here we are. Here is a new ship of freedom. Please, South Africans, come along and join us, all those who are weary and politically abused. uMahashule owakuba undunankulu wase-Free State wethule ngokusemthethweni leli qembu eSoweto. Lokhu kwenzeka nje iningi beliqagula ukuthi angase ajoyine elinye iqembu lezombusazwe. We will work with all progressive, not the ANC of certain leaders who are actually captured. We'll work with the ANC which is not captured. And I hope that ANC is coming soon. Yize iningi lamaqabane akhe lingaziwa kepha bakhona banohlonze okubalwa kubo oyinhloko yophiko lwama-Hawks uJenene Beninglemeza. I was sitting looking after my sheep at home. I saw no. There's a problem in South Africa. How can an old man like President Jacob Zuma going to court, going to prison, to all those things? Kulindeleke ukuthi leqembu lisingathe ingqungquthela yalo yokuqoka ubuholi ngomfumfu nalapho kubhekwe ukuthi uMahashule aqhubeke nokuba ngumongameli we-ACT. Kusenjalo lo mholi ubhekene namacala enkohlakalo ahlobene nophahla lwe-asbestos eFree State nokulindeleke ukuthi liqulwe ngonyaka ozayo emasontweni ambalwa nje ngaphambi kokuthi kube nokhetho likazwelonke. Abantu baseNingizimu Afrika bazozikhethela ke ukuthi yini abayifunayo njengoba kuza u2024 ikakhulukazi njengoba amaqembu ezepolitiki eqhubeka nokuba maningi.
kodwa umbuzo omkhulu ukuthi ngabe bazolandela laba basha yini na kumbe bazoqhubeka namaqembu abawaziyo. Umzondile Mbejo, SABC, eSoweto. Asikathathwa isigqibo malunga nesicelo sokuba ngumongameli uJacob Zuma sokuba aphinda aqwalaselwe isigqibo esithintela ukutshutshiswa kukamongameli uCyril Ramaphosa bucala. This is not something that should be done lightly, to deny someone the right to private prosecution, because it's a denial of a Section 34 right. But the bigger point for now is that it must be done in the criminal court. You're dealing with a private prosecution which has been demonstrated to be non-compliant with binding statutory requirements. And what this court did was, having quoted the judgment, it then addressed each of the interests that it found to be implicated at paragraph 55, 56, and 57. The first, at paragraph 55, it says, on the present facts which are common cause, the interest or potential interest that is affected by the impugned private prosecution relate to Mr. Ramaphosa both as an individual person occupying the office of the president and in his official capacity as the president. Ungoti wephoyisa kwezokuhlolwa kweibhamu obethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kwayo nozinto Orlando Pirates uSenzo Meyiwa utshele inkantolo ephakeme iPitoli namhlanje noma izolo mbukeli ukuthi inhlamvu eyatholakala endlini okwadutshulwa kuyo uMeyiwa yayiphuma esibhanyeni esatholakala kumsola wesithathu wecala umthobisi Mncube. Iphoyisa ke uLieutenant Colonel Christian Mangena uphinde wafakaza futhi nanokuthi nezinhlamvu ezashaqwa kuMncube ngo2015 ezohlobo olufanayo nalezi ezatholakala endaweni yesigameko. Inkantolo izwe ubufakazi obethusayo namhlanje obuchaphazela loyo ongumsola wesithathu wecala umthobisi Mncube. Uchwepheshe wephoyisa kwezokuhlolwa kweibhamu uLieutenant Colonel Christian Mangena utshele inkantolo ukuthi ngokophenyo lwakhe lwahlonza ukuthi isibhamu esadubula uSenzo Meyiwa yileso esatholakala kuMncube ngesikhathi ebanjwa amaphoyisa. In simple terms, what does this paragraph mean, 9.1? Paragraph 9.1 means that the bullet that was recovered from the firearm, from the crime scene, was fired from this firearm. Lokho okukushoyo ukuthi inhlamvu eyatholakala kwindawo yesigameko inhlamvu eyayiphuma kulesi sibhamu lesi esiphambi kwenkantolo. uMangena uphinde watshela inkantolo ukuthi saqhuma kabili kuphela isibhamu ngaphakathi endlini. Sekuyashayisana ke nalokho osekuke wadalwa ofakazi aseke babizelwa ebhoksini ababesendlini bona batshela le inkantolo ukuthi isibhamu saqhuma cishe ikhawe intathu. Emuva kokuthi ngahlola ke kwindawo yesigameko impahla wayegqokile umufi kanye futhi ke nokulimala noma amanxeba ke atholakala kuyena ke ngathola ke ukuthi kuna isibhamu saqhuba kabili endlini. Ishot eyodwa yadutshulwa ke noma yona ke yadutshulwa phansi kwi angle noma ke angle ongathi ke u90 degrees. Okwenzekayo ke lana kuyona ke lo 90 degrees uma ngaba usuyidubula ke noma inhlamvu ihlake izohla ishaye khona ke lapho ila khona ke umonakalo uzoba khona uma kuukuthi ke ibullet yakho iyona ke strong kunothayela lowo uthayela ozolimala ke kodwa ke uma kuukuthi iyona ke soft iyona inhlamvu ezokuthi itholeke ukulimala. Ubufakazi banamhlanje bukaMangena buphinde badalula nangendlela uMeyiwa ayemi ngayo ngesikhathi edubuleka nokuvela ukuthi washaywa inhlamvu yesibili. Igqwetha likaGqirha Nandipha Makudumana lithi umbuso wenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuba ujongana nolwaphulomthetho olumandundu kudidi lwesihlanu. U-Advocate Francis Dlamini uthi inkundla yaseBloemfontein ayinabo nobungqina bokuba uMakudumana wahlawula omnye wabarhanelwa isixa semali. Ummeli kaMagudumana uthi umbuso awunabo ubufakazi obukanda ikhanda mayelana necala lenkohlakalo elibhekiswe kuMagudumana wagcizelela ngokuthi ngokomthetho ecala lenkohlakalo kumele lifake imali engaphezulu ka500,000 noma randi kuya phezulu. The question now, Your Worship, is what makes count number 3 to be a Schedule 5? What evidence are we having on record to show that the state has shown that indeed it has got an overwhelming case as it alleges, which proves count number 3, the so-called
a count which makes it a Schedule 5. There's nothing. Ummeli kaMagudumana usamile kwelokuthi ikhasimende lakhe alinawo amacala avuliwe futhi alikathweswa amacala okukhwabanisa nenkohlakalo njengokusho komshushisi. Uthi ngokomthetho bekufanele anikezwe ibheyili. Ukulalela kwesicelo sebheyili kuzoqhubeka mhla zizine kumandulo. Imeya yaseTshwane uSilius Brink uthi isamu kumele ithweswe icala ngezenzo zobudlova kulomkhandlu udolobha. uBrink uthi bayathungatha ongqondongqondo abashise amaloli. Lokhu ke ukusho ngenkathi ekhuluma nesithangami sabe Iindaba izolo ePitoli. Kuzoqiniswa zomthethela ulombhikisho wesamu eTshwane. Lokhu kuzemva ukuthi kubonakala ukuthi lombhikisho unobudlova kanti umkhandlu udolobha waseTshwane ulandela imikhondo yenzo labo ebandakanyeka ekushisweni kwamaloli. Relating to the criminal attacks on the waste collection trucks, we have a major lead, and unfortunately I cannot disclose all of the information that I currently know because I do not want to compromise the investigation. Zikhulu nama-22 isebenze igxoshiwe kusukela kuqalelo umbhikisho emasontweni amane edlule kanti bangama-22 abantu abakhalelwa amasongo kazigonyela kulandela izenzo zabo zobudlova. A total of 34 criminal cases were reported at the SABC and are currently under investigation. They range from public violence, 2 cases, and there were 19 arrests. Malicious damage to property, 5 cases still under investigation. Kwathungelwa ngomlilo amaloli amathatha alahla imvucuza kanti amanye amaloli aloluhlobo asegadwa amaphoyisa manje. Lo mkhandlu udolobha uthi kunemizamo eyenziwayo yokuqinisekisa ezokuphepha njengoba kuqhubeka lo mbhikisho nje. Then there's also the formal structures that SABC have in place. They call them prof joints on provincial level. That is a committee comprising of South African Police Services, SSA, as well as members of the Defence Force. uBrink uthi lo mkhandlu udolobha uzolibangisa enkantolo mhla ziyi-13 insuku kumandulo ukuze kuzonqandwa ukuqhubeka kwalo mbhikisho. Kanti embukeli ke mangabe sibheka kwezomnotho, iJohannesburg Stock Exchange ivalele uphansi uhwebo lwerandi izolo ntambama. Irandi libizwa 18.52 edoleni laseMelika libe u23.56 kupondo kanti ke lingu 20.25 ku euro. Ipula laseBotswana libizwa R1.37. iJSE ivale inkomba yezabelo iphezulu. Igolide ke lona libiza $1,946 i-ounce, iplatinum yona ibiza $971 i-ounce, bese kuthi ke uwela ongahluziwe wona ubize u$86.73 umphongolo. Sikwamukele embukeli Ekhaya Jikelele. Ngomhla ziyi-15 kuNcwaba nonyaka inhlangano iPut South Africa First kanye neXolani Khumalo Foundation bazobe behola imashi ebheke endlini zombuso ePitoli behambise uhlu lwezikhalo zabo. Kuningi ngembukeli laba abakhala ngakho okufaka phakathi ukusetshenziswa kwezidakamizwa kanye nokunye okuningi okutholayo kabanzi ngalokho ukhulela ngoqo wale mashi. Sixhumana ke nosihlalo wenhlangano iPut South Africa First ezingeni likazwelonke uFaith Mabusela. Faith, asikubingelele ohlelweni, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Ngiyabonga msakazi. Faith, ngaphambi nje ukuthi nje mhlawumbe sikhulume ngalokho ukhulela ngoqo wesiteleka, ake siqale mhlawumbe sichazele umbukelo osekhaya mayelana nokuthi iyini iPut SA First nanokuthi yasungulelwa siphi isizathu. iPut South Africa First i-civic organization addressa ama-social ills or phecelezi iy'nkinga zomphakathi eSouth Africa. Ya-establishwa ngo-2019. Yes, Faith, ya-establishwa ngonyaka u-2019. Ngesikhathi i-establishwa mhlawumpeni kwakuyini le yayigqugquzela noma ya-inspire ukuthi iziqala isungulwe le nhlangano? Sayiqala ngoba sibona inkinga ebhekane ne-immigration
sibona ukuthi izwe lethu sekufana nomnyango ovulekileyo noma ubani uyayingenela ngokungemthetho. So besifuna ke ukuthi si-address lezo zinto nohulumeni wethu phecelezi Home Affairs ukuthi sicela ukuthi izwe lethu libe protected because kuningi okwenzakalayo okwenziwa ngabantu abaza emningizimu ngokungemthetho. Manje Faith since ke nayisungula lenhlangano ngaphambilini mhlawumbe ngaphambi kwamanje sana ke nakwazi ukuthi nixhumane nomnyango kwezasekhaya ni-interact nawo. Kaningi sesimashile saba nemhlangano nayo iHome Affairs kaningi si-addressa zona le inkinga esinazo esizibonayo ezenzwa ngabantu abafikayo kulelizwe ngokungemthetho. Kepha ke okwamanje asikaboni ushintsho olukhulu oluvela kule department abathe eHome Affairs. Manje ke Faith mangabe singangena ke kulokho khulela ngoqo wemashi enihlelayo ebhekele ePitoli ngabe ke yona ke specifically yini ke inhloso yayo? Inkinga lesiyo i-addressa e-Union Building inkinga yezidakamizwa. Ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu South Africa uyayazi inkinga yezidakamizwa phecelezi ngesingisi okubizwa ngama-drugs. Sesibonile abantu abasha nabanye abadala impilo zabo zilahlekelelwa ama-drugsini. Isizwe ne-future ye-country ayisabonakali ngoba abantu sebebhizi be-abuse ama-drugs, substance abuse. So sithe thina asike siphakame ngoba uhulumeni akangeneleli kule ndaba yokuthi ebone ukuthi ikusasa lesizwe alisekho kahle phecelezi kule ndaba ezenziwayo okufika abantu bangaphandle nabakhona la ekhaya abathengisa izidakamizwa beyithengisela beze beyithengisele nezingane ezisem kuma primary school ezikolweni ezenkulisa kanjalo. So sathi thina ke awuthi si-address siphakameni njenge Put South Africa First neXolani Foundation nomphakathi ukuthi sihambe siyokhala ku-government wethu nakuye uminister Bhekicela uminister wamaphoyisa ukuthi makangenelele naye kulolu daba avikele isizwe sase South Africa. Yebo Faith ngiyezwa mangabe uphawula ke udaba lweyidakamizwa manje mangabe ngihlanganisa izinhlangano lezi zenu ezimbili ezahlangana kuyiPut South Africa First ebhekele yona ukuvula kwemngcele lapha eSouth Africa ukuthi yaqala ukusungulwa ngenxa yokuthi izama ukubhekelela izwe ukuthi nanti izwe lethu selivulelekile nanoma baneyingenela ngendlela ayithanda ngayo ngapha mangabe sengithatha uXolani Foundation yena obevele na ke tacklisha ama drugs siyazi ukuthi yena udila kakhulu nokuthi ke aluyise udaba lwama drugs mangithi ngiyakuhlanganisa lokho kokubili mhlawumbe ngabe kuphumani Faith ingabe mhlawumbe ngokubona kwenu noma mhlawumbe ama cases esenisebenze nawo nibona idakamizwa zingena kakhulu lapha eNingizimu Afrika ngabantu bokufika from uqunguco lwethu esikutholile ukuthi yebo ayidakamizwa engenile la eSouth Africa ziningi zingena ngendlela ehlukene kodwa ke ziphuma ngaphandle kwezwe zifika nabantu bokufika. Ngaphandle nje kweyidakamizwa lezi enikhala ngazo mhlawumbe yini enye nje enicabanga ukuthi ayihambi kahle lapha eNingizimu Afrika kanti futhi idinga ukusukunyelwa ngokusheshsha? Kuningi okungahambi kahle la eSouth Africa kufana nenkinga yemsebenzi. Abantu base South Africa banenkinga ukuthi iningi labo alisebenzi selili dependele kuhulumeni ukuthi alondle. So ezinye izinto esifuna ukuzi-addressa nohulumeni ukuthi makube nezinhlelo ezipha abantu ama-skills, makube nezinhlelo zemisebenzi ukuze abantu baseMzansi Afrika bakwazi ukuthi nabo babe yingxenye yokuthuthukisa i-economy yakulelizwe. So singabi ngabantu abanje aba-receiver ama-social grants kodwa ke sikwazi ukuthi sihlukume nathi siyimele. Kuningi siyalibona izwe liyabhidlika if ungahamba nje kuwo wonke amadolobha amancane namakhulu uyabona ukuthi kunama building acollapsayo imigwaqo yethu ayikho ngendlela okufanele kube yiyo. So i-political will ayikho kuhulumeni wethu ukuthi ilungise izwe libuyele esimweni esasiyilo ngaphambi kwenkululeko ka-1994. Ungathini nje ke kulabo ababuza ukuthi kungani ke seninquma ukuya amandla endlini zombuso benihlaleleni? Yonke into inesikhathi sayo. Sesifike kulesikhathi ukuthi nathi sibone ukuthi hayi
asisakwazi ukuthi sithule sihlale singenzi lutho sokuyisikhathi sokuthi siyisizwe hayi nje iPut South Africa First hayi Xolani Foundation kodwa wonke umuntu wase South Africa siyazi ukuthi uyathinteka ngale ndaba yama drugs ngoba abanye banabantwana abanye banabazukulu abangene kubusheqeli phakathi kwaleli dakamizwa so sithe asiphakameni sonke siwuMzansi Africa siliseni lenke inhlekelela esibhekane nayo la kuleli zwe lethu ebulala isizwe nekusasa le Mzansi Africa. Wefaith manje bangabe sanifika laphana endlini zombuso nje obusho nawe ukuthi kukaningi nimasha niyakhona mhlambe niye nifice ukwamukeleka okunjani ni receive kanjani niye nikthole yini lokho nisuke nikubhikishela noma ukhona yini umuntu mhlawumbe ophuma yazonika impendulo noma thatha uhlulweni lwezikhalo kuhamba kanjani nanokuthi nilindele ukuthi mangabe seniya ke kule masha nihlela manje nithole kuphi ukuphenduleka from umnyango ke wezasekhaya. Siyayisamukele ke ngendlela ababe behlele ngayo baye bekhipha umuntu ozowamukela ikhalo zethu sithemba ngokunjalo ke ukuthi kulokhu kuzohluka ngoba kulokhu sifuna uminister wamaphoyisa ubaba uBhekicele kube huye oqhamukaye kanye nopresident wethu ngoba lenkinga le it is a national crisis ngesizulu inkinga yeSouth Africa enkulu esingakwazi ukuthi singayiziba isisezingeni elifana neCovid le esavalelwa ngayo kuthiwa umhlaba ubheke phansi naphezulu sithi ke nathi South Africa sibheke phansi naphezulu makangenelele mawukuthi kufanele ukuthi akhiphe amasoja akhiphe namanye amaphoyisa ungenwe kule indawo okuthengiswa kuzo le idakamizwa ngokungemthetho kube yibo abahamba ngaphambili bakhokhele lowo msebenzi. Manje Faith ke emntwini nje olalele osekhaya mhlawumbe naye ofisayo onentshisakalo yokuthi naye abe ingxenye yalokhu kusukuma kusukunyelwe izwe lethu mhlawumbe ke ungathini imuphi umlayezo ongawudlulisa baba kanjani ingxenye yenu noma mhlawumbe balithola phulwazi mayelana nalokhu khulela ngoqo wesiteleka. Ulwazi ligcwele kuma social media platform ko Twitter ko Facebook silisabala sile ulwazi la le march wonke umuntu ngiyathemba manje uyazi ukuthi nge15 zika September siya eUnion Building ngithi ke kubantu basemzansi mabaphakame ngobuningi babo basondele sikhulumeni ngezwi elilodwa ngoba lenkinga yedakamizwa inkinga yethu sonke so maniya kuma social pages ikhona inamba yami yabonakala lapho ofuna ukuba ingxenye yalokho angaxhumana nami sibone ukuthi sihlanganisa kanjani abantu ukuthi baze bazosilekelela lapho sikhuluma ngezwi elilodwa sithi asisafuni izidakamizwa ezweni lethu. Faith sesophetha nje ke mhlawumbe ungaphendula uthini kulabo bantu mhlawumbe abangacabanga noma bathi ke hayi lokhu nje senikwenza sekuzinhlelo zokuthi phela abavoti banibone njengoba sekusondele ukhetho nje ingabe niyakhankasa? Cha iPut South Africa First akuyona inhlangano yepolitiki njengoba bengengachaza ngaphambili we are a civic organization inhlangano ebhekelele inkinga zomphakathi asikhankasi silekelela labo abanganazwi nalabo abangakwazi ukuthi bafinyelele eindaweni ezithize thina siba yilolo zwi siba yi-voice of the voiceless ngesingisi sikhulumela abangakwazi ukuyikhulumela siyenze ukuthi kubonakale ukuthi abantu basemzansi bakhona nabo izwi labo liyazwakala eindaweni eziphezulu ezifana nabo Home Affairs nakuye upresident wethu. Manje weFaith nike nabonakala lapha yana engathi ke ninokusebenzisana neBuild One SA kaMusi Mayimane ingabe mhlawumbe nje ungasichazela ukuthi nisebenzisana kanjani nebusa kanti lukhona yini mhlawumbe ke uxhaso enizolithola kubona ngale ukukhulela ngoqo wemashi? Siyaye sincedisane makuthi kukhona imisebenzi esibona ngaso linye kuyo kodwa ke ubudlelwane asinabo obubhalwe phansi siyaye sithi makukhona abakhuluma ngakho okusithintayo silekelele nabo ngokunjalo mebebona ukuthi khona umsebenzi esiwenzayo baye basilekelele.
Oh, hayi ke ngokuqonda kwami sho ukuthi ngiyaqonda ukuthi mhlawumbe uma ngaba khona futhi nelinye iqembu lezombusazwe elingakhuluma ulimi olufanayo nolweni nalo ningaxambukela lingene khona nizama ukusebenzisana nabo kulolo daba enivumelana ngalo. Kunjalo siyabafuna abantu abakhuluma ulimi olufana nolwethu. Kodwa ke asigcili kakhulu endabeni zamapolitiki nosomapolitiki. Siyasifuna abantu abakwaziyo abanolwazi ne-understanding yey'nkinga zabantu, ordinary citizen, abantu nje phecelezi abangekho ndawo. Singafuni ukuthi kakhulu sihlanganise nosomapolitiki ngoba iyayidide la abantu bengasazi ukuthi noma siyipolitiki noma simelana ney'nkinga zabo. So we are independent in that sense ukuthi asifuni ukuhlanganiswa nenhlangano ethize yepolitiki. Hayi sibonge kakhulu ke Faith ngesikhathi sakho nokuthi nje ke usicacisele ngalolo daba. Inkinga yeyidakamizwa inkinga enkulu kakhulu lapha eNingizimu Afrika, siyayibona intsha eindaweni zethu emalokishini isafarisha ngempela ngodaba lama drugs, seyitradweni siyayibona lapha yana okuyiyo futhi ezinye inkinga ezinkulu ezidale futhi nobugebengu ngoba umuntu wakhona mase wadinga lama drugs usengenza noma yini ukuze ezothola ke leyo mali. So nje siyafisa sengazi ukuthi mhlawumbe ningathola ukwamukeleka mase nimasha kuphinde futhi kuphume nesisombululo sokuthi lolu daba lusonjululwe sibone iSouth Africa entsha esingenawo ama drugs. Sibonga kakhulu sisi ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami emsasazi. Lowo ke mbukele besikhuluma naye uFaith Mabusela, yena ke usihlalo wePut South Africa First. Besixoxisana naye ke mbukeli njengoba sazi ukuthi bahlela ukukhulela ngoqo wemashi lapha abazobashela khona lapha ya endlini zombuso behambise uhlu lwezikhalo olunye lwalo ke okuwudaba lweyidakamizwa lapha eNingizimu Afrika. Okwamanje ke mbukela siqunga seyitolo siyabuye emva komzuzu. Mbukeli okwamanje ake sithi nje siphosa amehlo lapha esimeni sezulu sibone ukuthi namhlanje kulwesine ngabe kuhamba kanjani esimeni sezulu. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele, kanti mangabe siqhubekela phambili nezindaba zethu. Lowo owengunobhala Jikelele we-ANC owagcina ekhonjwe indlela uIsmakhashule wethule iqembu lakhe elisha ke lezombusazwe elibizwa ngokuthi African Congress for Transformation. Leli qembu ke mbukeli lethulwe nje izwe libheke okhetho likazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. Leli qembu ke lifaka phakathi abanye babengamalungu eqembu elibusayo iAfrican National Congress kanye ke nalowo wayisikhulu sama Hawks uBenning Klemeza. Namhlanje ke
mbukeli sibhekisisa nje inhloso zaleli qembu kanye nje nesikhathi elisungulwe ngaso. Ukubhekisisa ke lokhu sixhumana nomhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uNtsikelelo Breakfast. Solwazi uBreakfast asikubingelele ohlelweni sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Disibusele komsasazi. Hi uEsmakhashulu usevulela lakhe iqembu lapha yana. Mhlawumbe ingabe lokho bekulindelekile yini ukuthi avule iqembu lakhe lezombusazwe? Yes, ibinto ebesilindele because iEFF umzekelo after gqothiwe yayithe ubangaba iza kwenza isibhengezo bangaba uzawujoina yona kodwa wathi ayikho lonto leyo. So and then sacinga bangaba ingathi into azawuyenza kuvusa iqela lakhe lento siyibonileyo le, but I don't think that elicela ulivuse because enenjongo ezinyanisekileyo malunga nemeko yokuhlala yabantu. I think imeko azifumane ekuzo zezopolitiko zimnyanzele into bangaba makavuse iqela lopolitiko because uye wagqothwa. There's a difference between ugqothwa nonqunyanyiswa ususpendwa noba expelled. So ube expelled, so ayikho into benokwazi uyenza than uvusa iqela lezopolitiko. But when you look at the opposition parties amaqela amaninzi aphikisayo maninzi gqithi, yes ilungelo lakhe uvusa iqela lezopolitiko ngokomgaqo siseko section 19 weconstitution wonke umuntu unelungelo lovusa iqela lakhe azibandakanye kwintshukumo zezopolitiko. But amaqela ezopolitiko maninzi kuMzantsi Afrika lonto yenza ivote zibe divided, and lonto yenza bangaba umbutho lawulayo ube ne-upper hand because instead of bangaba amaqela aphikisayo aweaknishe amandla umbutho lawulayo ivotes zawo ziyohlukana because maninzi. So in as much as right yakhe uvusa iqela, but I feel like maninzi amaqela ezopolitiko aphikisayo. Manje ke Dr Breakfast ungathini nje ke ngalawo malungu ayingxenye yaleli qembu afaka phakathi ke abantu ke aba controversial abafaka phakathi ke lo wayisikhulu esiphezulu uBenny Nklemeza? Andithukanga ubona abo bantu because aba bantu ngabantu bebe aligned to former President Zuma, abantu be radical economic transformation, abafilish bangaba ukho imission yokubakhupha kumbutho olawulayo yokubaleka ngosebenzisa institutions okanye indawo zosebenza ze state. So that's why ke ngoku baye bathi regroup because even uGeneral Nsebenza nabanye abantu ngabantu babe appointed nguformer President Zuma babe kwi-camp A1. So andithukanga kanti bazawuthi regroup. But can't babone bonke, but this idea of establishing a political party, this in as much as ilungelo lakhe, but it doesn't make sense because umzekelo you have Kalne House ongumtshana wakhe ne comrade yakhe unenye party yakhe. There are rumors that even ATM brainchild kamnumzana uEsmakhashulu. So why having donke as political parties instead of having one political party to garner votes as needs? Ise into nje endicingayo kum. Manje Dr Breakfast njengoba nje umenshina lo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma ukuthi nguye kwakuwabantu ababe appointwe yibo labo oBenny Nklemeza kanye noEsmakhashule siyazi ukuthi ke basondelene kakhulu nomnumzana uJacob Zuma. Manje mhlawumbe yena ke singambona lo wayengumengameli eba ingxenye ke futhi ke yaleli qembu elisha. I'm not sure. I mean, kwi-age yakhe I doubt very much angayenza into leyo. But the question ndoba ngaba some of the people who have been part of a radical economic transformation, we don't know whether bazavotela iANC na xa bevote, because xa uvota
in private, because I think abanye abantu might think into yoba ngaba ivote eya kwi-ANC ivote unyusa umnumzana uRamaphosa. So I think some people might not vote for ANC even though busy members of the ANC, they're known as members of the ANC, to punish the ANC, because abanye abantu they find comfort with failure ANC njani, because if the ANC fails, then by an opportunity to frame a narrative to say leadership comes on Ramaphosa I go good. Look at the performance here ANC we elections. But I don't think that Umnumzana Zuma at his age he would jump ship and join any political party. Yeah, manje njengoba phela sekuzovotwa nje ke ucabanga ukuthi ke leli iqembu lingalingenela yini ukhetho nanokuthi futhi nje uma ngabe selungenelile ukhetho singalibona liphelelaphi? I think lizawungenela ukhetho party uqala iqela lezopolitiko, it's more than uba nomyalezo ousa ebantwini, because kuzukwazi ukwenza kahle funeka ube nemali. So you need more than umyalezo, you need imali. Umzekelo if ufuna ucampaigner from eJohannesburg to eFree State funeka ube nemali. Xa ufika eFree State funeka abantu batyise zonke ezo zinto ezo. So it takes more than uba ne message uba neqela elinempumelelo. So the question is ngobani abazamfunda, ingaba ifunding izawuba enough and so on, but I think bakhona abantu bebe part of the radical economic transformation abazamvotela bahambe naye. Siyabona ke manje Dr Breakfast kwelinye futhi iqembu iCongress of the People siyabona ukuthi hayi kunengxushunxushu ezikhona ke iqembu ngathi impela lehlukana phakathi. Ingabe lena ke into esingagcina siyibona futhi nakuleli iqembu elisha lika Esimakashula. I-threats okanye imicelo imingeni okanye into eziphazamisayo bayi-2. Sometimes uba ne-threats ngaphakathi internally, ube ne-threats externally ngaphandle. Ngaphandle i-ANC ifilisha threatened, they have a history of ufuna destroyer i-political parties as they break away from the ANC. They've done that with the COPE, with ezinye political parties, because i-message i-ANC as I picture to i-audience yayo, the message the political party comes on Esimakashula as I picture to the audience A1. So they are competing for votes as A1. So the ANC is officially threatened, and umhlambi bangafuna uphazamisana ne operations of the party comes on Esimakashula. But sometimes ne desire kanye nomnqweno wofuna ulawula namandla ezopolitiko ngaphakathi wenza bangaba kungabikho zinzo kumbutho. So I think zi-threats endizibonayo ezimbini na ezinokwazi upose danger to stability of iparty leyikhoyo. Solwazi ake sithinte laphana ke udaba njoba nawo ngeke ngakuzwa umenshina uCarlney House ke sithi nje ke ukugxila kuye njengamanje ukuthi yena uxhumaphi ngabe bungathini ubudlelwane bakhe naleli qembu. Ababandu, they speak the same language in terms of radical economic transformation. That's why I'm saying I don't understand why many political parties hasn't been. It was the message E1, but I understand Bakotwe Kamatlesha are different. So I think it would make sense Mangaba but to join forces go corner so that babe strong. Manje Dr Breakfast singalibona yini elithola ke uxhaso uMagashule ezweni nje sengisho ebantwini kanti futhi ke angasidla yini isifundazwe iFree State nokuyisifundazwe phela esazi ukuthi uvela kuso. I don't think kodwa angafumana majority of support eFree State abe premier. I think izafumana seats but not ezininzi, but yes zikhona seats
maybe bezaya kwi-ANC azazifumana, because you must remember this person has been a chairperson of the ANC since 1994 until maybe mid 2000. Okoko a chairperson okanye late 2000. So une footprint is strong pa Free State. Uyayazi Free State in and out be premier pa. So obviously of money support pa Free State. I think it's a stronghold sabo. That's why after Gotiwe we saw abantu bechisa iskipa ze ANC because be sympathize anye be xhasa yena. Hayi sibonge kakhulu ke dokotela ubreakfast ngesikhathi sakho nje ke sikufisele nosuku oluhle. Ngosomthathasi. Lawo ke mbukeli bekusolwazi untsikelelo breakfast ongoti wezombusazwe besixoxa naye ke ngokusungulwa kanye nokwethulwa kweqembu elisha phela lezombusazwe elethulwe yilowa yonobhala Jikelele we-ANC owagcina exoshwa uAce Magashule. Mbukeli ngaphambi kokuthi siye ekhefini asikwazise ngeingena manje ezithi sekushone abantu enkabeni yedolobha iGoli ngenxa yokuqubuka komlilo. Abezime iphuthumayo ke bathi lo mlilo uqubuke izolo ebusuku kanti ke bebecela 20 abantu abashonile kanti abacela 50 bona bekusabikwe ukuthi balimele. Isakhiwo ke esishile sisemgwaqeni uDelvas kanye noAlberts. Okwamanje ke mbukeli ake siphinde sithi qhu sibheke laphayana ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu.